ashayela inhlombe bazalwane. Hallelujah. Asibingelele i-leadership yonke yebandla nomama be-leadership. Sibingelele obaba, omama, osisi nobhuti, abantwana bonke. Ngibingelele kakhulu abasebenzi bonke basebandleni, worship team. Siyabonga kakhulu bafowethu. Niyasithatha nisibeke endumisweni. Sizwe singene emazulwini sila emhlabeni. Siyabonga kakhulu egameni lika Jesu. Sibingelele i-security, ama-ushers. Sibingelele bonke abasebenza ebandleni engababizanga ningaphatheki kambi bafowethu. Nani ngiyanibingelela egameni lika Jesu. Amen. Sibingelele abaqala ukuthi bakhonze nathi. Ngibingelele ingceke zenkosi mazikhona egameni lika Jesu. Ngibingelele nomama bengceke zenkosi. Ngibingelele bonke abafikile bezokhonza kanye nathi egameni lika Jesu. Ngicela nje by the show of hand oqalayo ukuthi akhonze nathi, simnike uthando lase CKC egameni lika Jesu. Aphakamise isandla nje oqalayo kuba nathi ngegama lika Jesu. Hallelujah. Nike nothando bangcwele. Siyabonga kakhulu. Kuhle ukuba umuzi ovakashelwayo ngoba kusho ukuthi kukhona uthando kulowo muzi. Igama lebandla iChrist Kingdom Citizen. Siphakamisa uJesu osindisayo yena yedwa engaxutshwe nalutho. Siphila ngezwi la ekhaya. Into engekho ezwini asiphili ngayo bangcwele egameni lika Jesu. Amen. Anishayine izandla bangcwele, nishayile umoya ingcwele. Ngaphambi ukuthi ngiqhubeke bangcwele ngicela ukunibingelela ngezwi elangikhuthaza kakhulu sizongena kunyaka ka2026. It was 5 to 12 ngisemsebenzini. Kuphoqelekile ngangithanda ukuye eGoli bazalwane kodwa ngangikhonjwe kanje. Khona lento ekuthiwa ukhomba ngo7. Hallelujah. Ngaya emsebenzini. Kwathi ngo5 to 12 umoya engcwele wakhuluma ngezwi ilangihlaba umqhwele. Kwathi ngosuku olulandelayo ngakusasa khona leli iBhayibheli ekuthiwa iU version. Leli liba namazwi nje njalo every day liba nezwe ekseni njalo. Confirmation mhla ka1 kwaba lelo zwi lelo. Hallelujah. Now leli izwi lilapha ku Isaiah 43 uverse 18 no19. Isaiah 43 verse 18 no19. Lifundeka kanje: ningakhumbuli izinto zakuqala, ningazindli ngezindaba zasendulo. Bhekani ngiyakwenza okusha, kuyakuqhamuka manje. Angithi niyakwazi na? Yebo, ngiyakwenza indlela ehlane nemifula kwahlonga sibi. Ngalithanda kakhulu nalapha esingisini lithi, behold, I am doing a new thing. Now it springs forth. Do not perceive it. I will make a way in the wilderness and the rivers in the desert. Amen. Langiphilisa leli lizwi bangcwele. Langikhuthaza ukuthi fanele ngikhohlwe izinto ezindala. Izinto ka2025 angikhohlwe izona. Ngiqale ngibheke izinto ezintsha. Uma ngingakwenzi lokho, uNkulunkulu ngeke aqale nami izinto ezintsha. Usho njani? Uthi noma sihamba edesert uyoveza amanzi. Cabanga idesert iwumhlabathi nje omkhulu nelanga elishisayo, kodwa uthi yena uyoveza amanzi egameni lika Jesu. So unyaka 2026 siqala izinto ezintsha. Sasa siqala iprayer and fasting bangcwele. Hallelujah. Are you ready bangcwele? Are you ready? Hallelujah. Are you ready? Nkosi yami. Siyambonga uJesu. Amen. Bangcwele sizoya memezelweni egameni lika Jesu. Ezimi kanje. Our Sunday services aqala ngo7 ekseni la eVerulam. 7 ekseni la eVerulam. Siba nesibili futhi iSunday service ebase Durban eThekwini
eqala ngo 12:30 kusho ukuthi masiphuma la siya eThekwini. Hallelujah. Nayi valley fasting isisimemezelo izinkonzo ze prayer and fasting ziyaqala kusasa ngomhla ka 12 January kuyoze kube umhla ka 1 February. Umhla ka 12 January kusasa kuyoze kube umhla ka 1 kuFebruary. Kuleli sonto lokuqala sizobe sihlanganela kwi-branch eseseThekwini. Hallelujah. Asizi ngapha abangcwele siya eThekwini. Now kubazalwane bangapha eVerulam abangeke bakwazi ukuphumelela eThekwini, siyacela ukuthi bahlanganele kanye nathi online. Amen. Bangcwele, this is very important ukuthi sizise kuNkulunkulu ngeprayer and fasting. Ngicela njena ungabambezeli babukhumalo khona izwi la uNkulunkulu abakade elibekile kumina ngithe ngeke ngingakwazi ukulisho lapha encwadini kaJoel lithi kepha manje usho Jehova phendukelani kimi ngenhliziyo yenu yonke nangokuzila ukudla nangokukhala nangokulila. Hallelujah. Now siyokhala kuNkulunkulu siphendukela kuye uma sizincisha ukudla senza ukuthi inyama ibe ncane ingabi dominant ngoba inyama mayisuthi iyadelela. Hallelujah. Umuntu osuthayo imvamisa uyeyisa. Hallelujah. Kodwa olambile uyathoba. Now ukuthobeni kwakhe kwelika moya kusuke kudominate umoya. Hallelujah. So nathi siya kuNkulunkulu ngoba uNkulunkulu esemkhonzayo ungumoya. Siya kuyena simkhulu kwelika moya. Usathane uzocabanga ukuthi uyahlula ngoba sibona silambile. Wacabanga ukuthi uyamhlula uJesu ngoba embone lambile ekade kwi-fasting ka 40 days. Kodwa wayenamandla amakhulu uJesu. Wamhlula ngezwi likaNkulunkulu. So bangcwele siyoqala ifasting sizoya kwi-fasting isithukela kusasa egameni lika Jesu Kristu. Amen. Pastors appreciation account ibanki uFNB account number 744 311 88470. FNB account number 744 311 88470. FNB. Hallelujah. Tithes and offering i-account yakhona futhi FNB mawufuna ukudlulisela imali yama-tithes noma umnikelo wama-tithes ithi account number 6241443943 6241443943. Hallelujah. Abazalwane ke abafisa ukuya emanzini abaningi noma ibaptism bangabhalisa etafuleni elisemuva lapha ngemuva. Amen. Ake siye kwabaxolisile oqala ielder uThabethe baba uThabethe noMrs Thabethe umndeni wakwaNdebele, umndeni wakaPhakathi, umndeni wakabiyela, umndeni wakaKhanyile, uMrs Mkhize, ubrother Xolani Manyoni, sister Philiswa Dlamini egameni lika Jesu. Amen. Siyabonga kakhulu bangcwele egameni lika Jesu. Sesizoya enkonzweni yomnikelo bangcwele. Sizoya enkonzweni yomnikelo sizocela nje obaba abasiza ngobhaskidi beze ngaphambili egameni lika Jesu. Amen. Wethembekile Jesu, wethembekile Jesu, amalanga nsuku zonke wethembekile Jesu. Hallelujah.
kubalekile bangcwele ukuthi sinikele egameni lika Jesu. Amen. Laphana siyakhumbula uNoah ekade ephuma emkhunjini lapha ku Genesis 8 verse 22 lithi izwi kaNkuluNkulu umhlaba usekhona ukutshala nokuvuna amakhaza nokufudumala ihlobo nobusika imini nobusuku akuyi kunqamuka. Hallelujah. Ukutshala nokuvuna akuyi kunqamuka. Hallelujah. Ukutshala utshala engadini kwelike mbuso kaNkuluNkulu siyatshala nakhona sitshala ngendlela eziningi and ukutshala kwakho umuntu ovunayo ilo otshalile. Whatever you plant embusweni kaNkuluNkulu uyakuvuna. Mawutshala okubi uvuna okubi, mawutshala okuhle uvuna okuhle. Amen. Ingakho uJesu wathi ningaqalekisi kodwa busisana. Mawuqalekisa uyitshalela wena nomndeni wakho, mawubusisa uyitshalela wena nomndeni wakho. Hallelujah. Bangcwele senemnikelweni isizwe lenkosi ubusisiwe onikela ethokoza. Hallelujah. Imnikelo le phakamile baba phakamisile imnikelo yama tithes offerings na yonke imnikelo nje oyinqumeleyo ukuthi uyifake egameni lika Jesu. Amen. Lawo baba baphakamisile manje imnikelo esayinqumelayo na njengebandla ukuthi izoya kubazali bethu sayinqumela thina abangcwele ngoba bahamba amabanga amade beshumayela ivangeli for umbuso kaNkuluNkulu sayinqumela thina egameni lika Jesu. Amen. Ngiyacela ukuba sikhuleke sibusise baba egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga Nkosi yamakhosi ukuba bukhona kwakho na kule ndawo baba sizonikela uNkulunkulu namandla lapho sithathe khona Nkosi yamakhosi sinikezwe nguwe. Siyabuyisela baba ukuze Nkosi yamakhosi wena ubuyisele kithi kugqishiwe lisho njalo izwi lakho uNkulunkulu namandla. Sithi Nkosi uya honoring you ngemnikelo yethu uNkulunkulu ongcwele. Abantwana bakho uNkulunkulu ongcwele babuyehlisele isibusiso egameni elihle leNkosi uJesu Kristu. Amen.